udinwe uyafa umlandeli kaMthandeni SK ke lapha ke casulwa ke yena ke umnikazi wefortune. Umnikazi wefortune masikhuluma ngaye ke sikhuluma ngensizwa nayo iphinde ke icule ke uMaskandi. Lensizwa ke ibonakala ke ikhwela yedilika kuMthandeni SK ke lapha ke uMthandeni ke akakaze ayiphendula futhi ke akukho ukukhombisa ukuthi uMthandeni ke uke wabhekisa ke kumnikazi wefortune. Omunye ke wabalandeli bakaMthandeni ogama lakhe ke uZamani ke Mchunu ke lapha ke ushiya ngalazi ke kumnikazi wefortune ekhulumela ke icokama. Nanti idaba liphelele khona la kwisiqiniseko eSemedia ke ungakhohlwa ukusubscribe. Umnikazi wefortune umdala awuphume kuMthandeni. Walo unakana noMthandeni ngeke akaza kunake umdala. Nehistory yakho siyayazi ukuthi ubugula ngekhanda udla amaphilisi. Ufuna uMthandeni mase kushaya kuthusha umuntu kaHulumeni. Ngithi ufuna ukumbophisa umudala. Awuhluza ingqondo awudle nje amaphilisi kahle udla imali yakho loyiholayo ukuthi uyamedula la ungazohlanyela uMthandeni. Yini nje inkinga yakho ngempela leli bhelundi leli nekhanda elide awume uhamba uxega la wenza ingoma ebhedayo uMthandeni ngicabanga ukuthi nganaka lesitambu sakho njengoba ugida nje ngazi ukuthi ibhelundi lifakwa amanzi eyawume baba yabona nje uDisemba manje sisonakana nawe sibhizi kabi sidinwe nawe ukuthi ke isystem ayifuna ukukhipha ingoma zaMthandeni awume baba awume sikhuxa awume lwexe hawu yini yona lento leli bhelundi leli Injalo ke indaba bafowethu ke ngifuna mina ukuza ukuphawula kwakho ukuthi uthini ke ngokuphawula kwakho nangomnikazi wefortune ekhwele delay kuMthandeni ke engazange esho lutho kuyena kodwa ke asazi bafowethu mina ngifuna ukuzokwena mbola semakhaya ke siphinde ke sihlangane ke kwezinye